Ukuthi ngahamba ngayokuzama imbiza yokuthi ngikhulelwe ngibambele umyeni wami njengoba sengivelile ekhaya. So kwase kuba nenkinga yokuthi sekufuneka ngitete akusateteki. Iy'nyanga sezize zadlulela. Umuntu ukhulelwe inyanga engaka? 9. 9 months. Wena ezakhe inyanga engaka? Sezu-11. Nenyanga zo-11. Yebo. Manje inkinga usolani? Ngisola Umyeni wakho. yebo, ngisola umyeni wami ngibuye ngibe nokuyidawutha kancane ukuthi mhlawumbe ngenxa yale mbiza le. Usola umyeni wakho nembiza wena? Yebo. Umyeni wakho umsoliswa yini? Ngimsolisa ukuthi phela uwumuntu wesilisa ngeke ngazi noma khona la ake ahamba khona. Oh. Yabo. Okay. Ukuthi nithi ni kancane nje ukuphulula impoti. Uthi kuyaqala lokho esikubeka la. Uphinde uthi akazidayiseli yena. Uba lo namandla amangaka omnika ukuthi igunya lokuthi hamba umix izinto abuya mixela izinto akangazazi. Nawe sisiwami ke isibini sakho udayisa into ongazazi. What if lento ibimbulala? O ingane lekuthiwa isizalo still isifile sobhekana nobathi. Mawami ngicela ukhulume ngoba lento ifaka wena kakhulu. Mzansi reality story igama lami ke umthokozisi utshitshela majongosi into abayikhonja zikhonja abagangile enhlini emhlophe ngaba mnyama ngabe yavilaphi. Namhlanje ke sibhalelwe ke yithandani. Niyazi ke ukuthi indaba yezithandani angiyilungisi kodwa le ngithe angingenelele ngoba laba abantu bobabili babhekene nesambane senkinga esingaxazululeki. Cha, ngingeneleleke udaba labo. Tata wethu ngikubingelele ngiqale ngakuwe mase ngiphinde futhi ngizobingelela umfowethu. Uyaphila sisi? Yebo, ngiyaphila. Okay, umfowethu uyaphila? Ngiyaphila njani bhuti? Awu ngane yakwethu ngiyaphila. Ya, nalo udaba lana eningibhalele lona bengingathanda nje ukuqala la ngakuwena dadewethu uchazela ababukeli bethu emakhaya ukuthi lolu daba lakho njengoba usibhalelile ungibizeleni mina ke nguSikhindo Sincane. Oh, igama lami nguMbali. Nginomyeni la obesehambile wayovela ekhaya. Okay. So nginey'ngane mina nomunye ubaba wey'ngane zami. So ekuthandaneni kwethu nomyeni osevelile ekhaya sase sifuna ukuba nengane. Okay. So ekubeni-ke nengane yethu kwase kuba sekuthenini asithole ingane kodwa naye umyeni wami unayo ingane engaphandle. Oh, okay. Yabo. So sase sizama imbiza-ke nomyeni wami besezamile imbiza nami ngase ngizama imbiza. Okay. Inkinga yasiba sekuthenini angikwazi ukudeliver sengiy'nyanga zami seyidlulile zokuthi ngidelive. Ukhulele wena? Yebo. Okay. Njengamanje indaba emayelana nani? Imalana nokuthi ngahamba ngayokuzama imbiza yokuthi ngikhulelwe ngibambele umyeni wami njengoba sengivelile ekhaya. So kwase kuba nenkinga yokuthi sekufuneka ngitete akusateteki. Iy'nyanga sezize zadlulela. Umuntu ukhulelwe inyanga engaka? 9. 9 months. Wena ezakhe inyanga engaka? Sezu-11. Nenyanga zo-11. Yebo. Manje inkinga usolani? Ngisola wakho. yebo, ngisola umyeni wami ngibuye ngibe nokuyidawutha kancane ukuthi mhlawumbe ngenxa yale mbiza le. Usola umyeni wakho nembiza wena? Yebo. Umyeni wakho umsoliswa yini? Ngimsolisa ukuthi phela uwumuntu wesilisa ngeke ngazi noma khona la ake ahamba khona. Oh. Yabo. Okay. Ngiyakuzwa. Ngifuna uqale nje ngilicacise udaba likadadewethu. Udadewethu uthi ungicorrect mangingasho kahle. Yebo. Udadewethu uthi uthe uney'ngane. Yebo. Mawuthi uney'ngane awunazo iy'ngane zale ndoda lesihleli nayo? Ya, naso. Okay. Indoda nayo iney'ngane. Yebo. Akanayo futhi ingane nawo. Kahle hle uney'ngane kodwa nina senifuneni ingane yenu ngqo. Yebo. Njengamanje senifuna ingane yenu njengamanje. Yebo njalo. Okay. Usho njalo. Nothi kahle hle njengoba ukhulelwe benizama ukulungiselela ingane angazi ngibeka kahle nilungiselela ingane ukuthi nithole ingane. Nayi ingane njengamanje ukhulelwe angithi usho njalo. Yebo. Inkinga yini njengamanje ababhekene nayo babukeli bami? Inyanga zingaki? Zu-11. Sezu-11 inyanga. Njengoba zu-11 inyanga umama ke usola imbiza sizokuthola futhi leyo mbiza ukuthi yayifike nobaba noma nobani.
usola imbiza nobaba shuthi ke ubaba engabe wafika nobana ngazi umntaka baba ngibuyele kuwena ubingelele ngane yakwethu. Ngibingelele ababuyele ekhaya Ubuye kusemncane kodwa kulungile ngikho lapho. ngiphinde ngibingelele nani ngokuthi nigcine nifikile ngiyabonga futhi nalapho. Ngobesho nje umama impela kukanjalo. Sesineminyaka ewu4 mina naye sithandana. Nginaye umntwana ngaphandle naye unabo abakhe babili bangaphandle kodwa ngamfice nabo ke. Okay. Yes. So ekseni leminyaka ewu4 sihleli sindawonye. Awukho umntana oba khona sekuze ngafika esigabeni sokuthi ngiyovela kubo ngamcela. Okay. Yabo. Kahle kahle kufana nokuthi sengimlobolile nje ngoba kushoda lezo zinkomo ezimbalwa kabuye ezohlala ekhaya. Ndodenza njalo. Yeah. So ngithe ngisenze njalo ngikhumbula ukuthi hayibo lo muntu asinamntwana mina naye. Sixoxeke naye lento le njengabantu abathandanayo. Athi naye khona azozama khona nami ngithi ngizokhuluma nabafowethu ngoba phela thina siyizinsizwa sike sibe nendlela yethu senze njalo sazomehle emamba yonke indawo la ujika khona. Yabo. Shuthi ngomunye uday abuye nje ade phuthe uya ngaseyitolo abuye yena useyiphethe into usethi into imbiza yokuphuza uzwe angazi kuphi uzokuxoxela ke kodwa yena. Uthe sangixoxela njalo abe ngithi phuza futhi engigaxa ngenkomishi ngiphuze kube njalo. Amithe futhi ngempela ngoba kwadlula izinyanga wabamba. Hayi ngisho nokuthi izinyanga mhlambe ngezwe nje senginamasonto amathathu ukuthi hayibo usukhulelwe emva kokuthi aphuze yona leyo mbiza. Yabo. Wahamba ke nazi ke inyanga seziyadlula kunani lo kwakuthi uzozala udokotela abathi uzozala nge9 ngeyisi9 inyanga mesifika esibhedlela bathi odokotela hayi kusahamba kahle yonke into isa right uzozala noma yini manje sididayo yiyo leyo ukuthi sezu11 inyanga kodwa lutho ukuzala. Ingakho ke sithe mhlambe asibize nina nizokwazi ukungenelela mhlambe naye akaveze nalomuntu athenge kuyena imbiza ukuthi sikhulume naye sithola isiqiniseko kuyena ukuthi ngempela umdayisela into eright noma into akayenze emphongolweni endlini yakhe. Bafethu ngihleka noma kufiwa. Ngihlekiswa uwe bafo ukuthi benzama nasenizama ukuthola imbiza. Okay. Wena kukhona ngenzela mhlambe singayi kumama kanti nawe khona ukusebenzisile ngoba asazi nomama naye ngisazoza ukuthi wayithatha phi lembiza ushilo ukuthi nawe ubuphuma uyobheka einsizweni ukuthi ayezikuphuza ezikuphuzisa khona kukhona nawe ukeka kuphuza njengendoda ke kuthiwa ke insizwa ke zithi ke hayi idla ubanana udle ucheese udle ubisi udla amakinati into ekanjalo Impela. okay ukuze ushaya isisu ushaya ukuthi uma ungena ngenjini lapha noma uphihleze iqanda hlala isisu Konjalo impela kodwa ngathi ngisacinga kwaqhamuka seqhamuka kuqala yena umama esesitholile isixazululo ethi angabe ngisakhululeka eqhamuka nayo lembiza le. Mama Yebo. nathi indaba futhi ibuya kuwe lembiza uyithatha phi wena? Oh, shuthi ngahamba ngaye esaluni, ngafika esaluni ngaxoxela umuntu owayengiluka. Lo sisi owayengiluka kwasho khona ukuthi ke khona izinto athi uyayidayisa esizanayo ukuthi umuntu akhulelwe. Wow. Ngase ngiyayithenga ngazama kuzona ukuthi mhlambe ngikhona okungahlala. Okay, then ke mawufika ekhaya Mangifika ekhaya ngaphuzisa Ngaphuzisa. umyeni wami. Nawe ngaphuza waphuza. nawo. Yebo. sahlala isisu. Hawu bandla. What a magic. Yo. Hey, Hayi yasebenza into yalo sisi. Noma nje sekube nenkinga ezibe khona kodwa nje yona ibitshengisa ukuthi iza kahle. okay. Odokotela bathini? Bathi odokotela konke kuhamba kahle ingane ayinankinga nama nginankinga ngoba nama akukho okwrong okukhona emzimbeni wami engikubonayo. Bakuveza mhlawumbe ukuthi into ejwayelekile kuyenzeka noma into ebathusayo. Ya basho kanjalo because akukho okuningi ukuthena bakushoyo but bathi yonke into nje inormal. Into ekanjalo. Yabona imbiza. Bafowethu siyazi sabantu besintu sabantu bakaZulu siyayisebenzisa izinto ezigaywe amakhamba kithi thina ke sikhuleke kuqala ke makuthiwa nje ingane iphethwe isisu noma yini selukwazi sihluntule lapha sigxobe sikufaka uchatho siyakholela futhi ukuthi ezinye izinto ziyasiza. Kodwa ke njengamanje ngicabanga ukuthi nifisa ukuthi siyobona lo sisi Yebo kunjalo. wakudayisela lento ukuthi uyithathe yipi. Yebo. Impela bhuti. Okay.
Asiluke nokuthi mhlambe sidicilela phansi amakhamba kithi kodwa ngicabanga mhlambe into ezikanje zizodinga olebhe ukuthi usisibe kukulungele yini ukuthi ephuze noma ke mhlambe kukhona la kusolakala khona ezinye izinto nani ngiyazi nizoqhamuka nombono. Okay, njengoba nje ngishilo bafowethu ukuthi usisi usekhona igadi senimlandile. Egadi ngicela nisondele nosisi wembiza ezobona abaphuzi bembiza ehleni nabo la. Sizoshawa izinto zokuhlala mfowethu, ngicela umuphi into yokuhlala ngabe. Awuthi ngimbhekele noma ngingena siqiniseko. Ngiyabheka mfowethu makukhona ukwazi ukuthi ehlale sikwazi ukulungisa lelo daba. Dadewethu yaphi? Awuzocupha khona la. Azikho. Ngeke usimoshe. Hayi. Sayithatha kanjalo ngane wethu sizolungisa la silungisa isizwe. Okay, kuyabonakala. Camera setup ne grand. Okay, cela umphathele ile mic siqala udaba isikhathi asisekho kwangempela. Okay. Mzansi wami nginosisi la. Sisi angiphinde ngibingelela ngikibingelele nguSikhinde Sincane somatekisi mina uMthobisi uNkomosi from uMzansi Reality. Ngilungisa isizwe ngingazama ukufika nawe emsebenzini kwase kuba naleyo nkinga that's why ke nawe uvumile futhi ukuthi uzoba nathi kuwona lo mhlangano sikona. Ngiyabonga kakhulu lelo thuba ukuthi ukwazi ukuthi sibe kule ndawo. Ngicela ubingelela ababukeli bami. Bengicela ukubingelela, mina igama lami nguSane, ngisebenza e-salon. Angigcini ngokusebenza e-salon kuphela, ngikhona nama-products engiwadayisayo for i-skin care, kube khona nezinto zesintu engiyidayisayo for like ukureceiver, uma ufuna ukukhulelwa noma ufuna ukuklina igazi nje, angigcini ngalokho. Okay. Kuphi lokho okuphisa umuntu wami? Mana basi sisongena udabeni. Safuna nje ukuthi usisinaye icaciseleke ukuthi ngempela ubizwe leni. Dadewethu la umfowethu nodadewethu bangibhalelile la ukuthi angizobasiza about ukuthi kunento abayithola kuwe. Njengoba nawe usuyishola ukuthi ke udayisa into zokucleaner, udayisa into zokuthi abantu bekwazi ukukhulelwa nani. So usisi njengamanje usenkingeni engangokuba inyanga sezeqile, inyanga sekuyinyanga yesi-11. Yeah, inyanga yesi-11 le ekhulelwe and mayiya kodokotela bathi yonke into inormally. So sifisa ukwazi ke wena ukuthi ngabe imbiza yakho ithaka nani, lenkinga iyaqala ukwenzeka into ekuyenzeka yini before. Sifuna ukuthola ngoba mhlambe mawuphuzile imbiza yakho kuyenzeka inyanga zibe u10 zibe u11 njengoba sizeqa. Okuyinto esiba stressa kakhulu njengamanje. Le abafika nayo mina ngiyayiqala ukuyizwa le yokuthi inyanga sezizaba u11 ngiyaqala. Selokho nje ngaqala ukudayisa angikaze ngifikelwe inkinga ekanjalo. Nanokuthi ke ngeke ngibe nayo isho ukuthi imbiza phakathi basuke ifakwe inani because ayimbiza akuyona eyami. Oh wena imbiza weguy. Yebo, ayenziwa yimina. Mina ngidayisela umuntu beside izinto zaka skin care, izinto zaka skin care ezami. Okay. Into ongayona eyami izona lezi zinto zesintu. Wena khona umuntu osebenzisana naye ukuthi ukwazi ukuthi niphushane ngendlela eniphusha ngayo. Okay. Lenkinga usuthe awuqala kuba naye. Dadewethu uyamuzwa ukuthi inkinga le uyaqala kuba nayo. But uyamuzwa ukuthi uyaqala nxese nibabukeli bami. Uyaqala kuba nalenkinga enifika naye kuye ukuthi nina nithi kancane nje ukuphulula impoti. Uthi kuyaqala lokho esikubeka la. Uphinde uthi akazidayiseli yena. Ubalo namandla amangaka omnika ukuthi igunya lokuthi hamba umix izinto abuya mixela izinto akangazazi. Nawe sisiwami ke isibini sakho udayisa into ongazazi. What if lento ibimbulala? O ingane lekuthiwa isizalo siyistillborn isifile sobhekana nobathi. Mawami ngicela ukhulume ngoba lento ifaka wena kakhulu. Nani uhambe nithenga izinto eningazazi la masaluni ngoba manje kuzogcina ngathi sisola usisi kanti mhlambe nawe uyazi yabona so naliso liyakhuluma ngicela ungenelele nangu dadewethu Phela mina ngabona singayithola ingane so ngase ngizama okwakuzosiza ngaleso sikhathi nayo ke ingane isihlala ngangayitshela ukuthi le nto engiyithengile kuyena imbiza le singisizile ukuthi ngikhulelwe
Angangazi ukuthi kuhamba kufinyelele ekuthenini ngeke ngikwazi ukuyitetela ngoba phela ngiqala ukuba ney'ngane yabo. Uyalizwa udaba likasisi. Usisi Yebo. njengamanje kufunza ngabe adetetile. Yebo. Akwenzeki-ke. So le mbiza le uthi wena awusebenzi wedwa, kukhona abantu osebenza naye. Ukhona umuntu osebenza naye wena nokwakho, but khona umuntu omlekelelayo. Okay, le mbiza ke nami futhi asiqinisekisile ukuthi yiyo 100%, but bona bathi into abayiphuza ukuthi kuvuleke lesi sibeletho ile mbiza. Yebo. So imbiza yakhiwaphi? Yakhiwa ubani? Mhlambe mawukuthi mhlambe siyakwazi ukuyiselebha check ukuthi kwenzakalani. Si-check ukuthi kwenzakalani ngoba phela nakho nali iphutha eselenzakalile ngala. Umama usithwele akazazi uthwele ufudu noma inyoka noma ini. Yebo, Nike nayenza lento nithini kwani into eyenziwa ilabantu abathandana kakhulu I-scan. Ultrasound. Yebo. ngone ke nayenza ingane ikhona. Akunjalo nje. Okay. Okay. Ngiyakuzwa bhuti. Ebo singayithatha imbiza siyise e-lab because ikhona ekhona. Kodwa umuntu obekuyena yena ebengimdayisela bekuwumuntu wangaphandle bengasiyena umuntu wala. Hawu. Njengoba kade sekunesiphithiphithi ke lesi sokuthi abantu bayahamba kanjani njani nama ngisakhona ukuxhumana naye. Futhi wena uthi usalelwe ilowo mbiza embalwa osaqhubeka futhi udayisela abantu njengamanje ususenkingeni kanjena izomiseka kanjani ngoba naku suveza ukuthi imbiza bengingayona yakho Yebo, ubudayisela umuntu. bengidayisela umuntu. Napa bayakhala ke njengamanje ke fanele kuphume isolution sithola le mbiza kwenzakalani ngayo. Ngicabanga ukuthi singayithatha imbiza siyise lab just ukuconfirm ukuthi i-right yini yona mbiza ke yona But le. siswami mina ngiyakublema awukwazi ukudayisa into ungaqinisekisile ngayo. Yabo nje ukuthi udayisa ngento zokugcoba nani nani uyazazi yawasusa amaqhuqhuva uyazazi ukuthi ziya kanjani and uyazazi izinto eziqhamuka ongayitholi isho ezitolo thizeni lezi ezidayisa izinto or inyanga mhlambe engarejistangwa njengoba uthi umuntu wangaphandle njengamanje uyabona umngozi usubenze kusisa engabe Futhi vele kwayona yonke lento egcwele esaluni lakhe ilethwe lamashanga nathenge kuyona. Ngoba phela methi akenwa la eSouth Africa kuyacaca zonke lezi zinto ezigcwele lapha izilethwe labantu bangaphandle. So bathemba kanjani abantu besimame bethu sibavumele bemakhandeni wenza amakhanda emasaluneni nina futhi senizophinde nisensane nangaba ngaphandle ukubulala thina ngoba mhlawumbe akuyona ingane le mhlawumbe uthele inyoka noma ufudu njengoba esho ubaba. akufanele sensenzile isikena nithi ngani nibonile. Le nto ayibonakala wakubonakala ngibonisa Ngeke amachashaza we mina ngazi understand baye understand laba. Mama ingane uyibonile kwisikele noma ubone ufudu. Hayi ngibonile ingane ngibonile. ukusiza ukuthi iphume yangaphuma uyabalandela uhamba nabo. Okay, silungiseni lolu daba ke. Le lentuzana uthi ayenziwa uwe and iqhamuka kubantu bangaphandle angithi usho njalo iqhamuke nomuntu wangaphandle. Yebo. Okay. Nanti konke ngifuna ukuyilungisa la. Kukhona ezinye izinto esike sikhulume kakhulu kanti kukhona la kushoda khona. Umfowethu unayo ingane. Ngenzela ukuthi ungasali unayo ingane kwenye intombi. So nosisi unayo ingane kwenye indoda. So laba bantu bobabili akekho onenkinga yokulentuza yokuzala shuthi banayo inzalo bobabili and ukube sithe mhlawumbe usisa akabathula abantwana umfethu bethu uyazama ngaba akakhulelanga njengamanje ke nange susisi basenzele iscan akusilona ufuthi akusilona unwabo umuntu lo laphakazi kodwa inkinga alufiki usuku odokotela bathi kunormal into ekuyenzeka nje iyenzeka noma ingajwayelekile especially thina abantu endle emnyama sazi ukuthi umuntu ukhulelwa inyanga ezo9 noma kezale ngale ngemuva makuthiwa kusese ilonga nibizwa ngani ngeprema ingane ezala insuku ingakafiki. Okay, lokhu kuyaqala ukuthi insuku zize zeqe kuyabathusa abanye abantu ucwaningo lelo lodokotela njengamanje kufanele siphume nesolution ukuze laba bekwazi ukucaciseleka ukuthi kwenzakalani nawe uzivezele lo osinika lembiza le. Ngiyakuzwa njengoba ngishilo mina ukuthi ngiyaqala ukuba sesimeni esikanje. Ngiyaqala because baningi ngibasiza bebuye bezobonga umuntu eseyitholile ingane. Njengoba usho nje ubhuti ukuthi unayo ingane nosisi futhi unayo ingane. Kanti nodokotela bayasho ukuthi ayikho inkinga kusisi. Mina ke sengifuna ukwazi ukuthi banesho kangakanani ukuthi mhlasimbeni ile mbiza eyinkinga ukuthi usisi angadate. Iyona into ebawarishayo ukuthi baphuze yona. Yebo. Iyona into ebathusa yona. Kodwa ke
sike sabika lana sikhuluma ngeinto ezesintu mntakababa ngifisa ukuthola ngoba sizoba nama-comment lapha azobuzwa abantu isimo sakho sokukhula umuntu okhulelwa emasikweni kukhona mhlawumbe ukwenza kwesiZulu ngoba mhlawumbe ezinye izinto singathi iyinkulumo. Cha nje mfowethu ngasho nje kugcwala ulimi uthi ekhaya sisindisiwe mfowethu. Okay sisi wena ekhaya kumi kanjani? Mina njengoba umyeni wami eselobolile ekhaya sekuchaza ukuthi mina ngaphansi kwalokhu akholelwa kukhona kufanele ngilandele imiyalelo yomyeni wami. Ekhaya bamaZayoni kodwa kufanele ngilandele umyeni wami. Okay, lolu daba lithanda ukulithi ukuthi kithi kancane sabantu besiZulu sikholelwa into engafani, sabantu abakholelwa kuKristu abanye basindisiwe. But let's make it like this bafowethu, lolu daba alilula. Angifuni futhi ke usisi simnembe ngenyama engayidlanga noma nobende engabudlanga. Udadewethu njengamanje uyakuveza ukuthi imbiza bengasiyona yakhe. Mina into engizoyenza engicela ukuyenza bafowethu nguSikhindi Sincane ngizocela ukuthi usisi esinike imbiza yakhe siyiselebe sithola ukuthi ngabe ngempela iyazivula yini isibeletho mawukuthi kanjani sengizobe sengibuya kunina sithola ukuthi imphumelo ihambe kanjani yembiza ngabe ngempela ayinaweni la ingademesha khona ngoba asifuni ukuthi mhlawumbe abantu bangaphandle benza nezinto engalungile sigcina sesibacindezela nathi kanti thina asiyimisele ngokuthi sicindezele lo munye umuntu sizolungisa isizwe la silungisa South Africa yethu. Siyacela ukuthi sithole imbiza kasisi sihambise iyocwaninga then kuvela ukuthi ngabe kwenzakalani then usisi silokho simcheck ukuthi kum kanjani odokotela nabesinike imphumela right ukuthi kwenzakalani. Ngicabanga ukuthi siyezwana mfowethu. Hayi bhuti wami akunankinga nakho lokho ngicabanga mhlambe kungayisona sixazululo kuyo yonke le ndaba ngoba hayi impela ngisazi. Sisi wami uyalizwa udaba into engizoyenza. Yebo ngiyezwa. Sisi wami ake ngithi ke uzosinika lokho ekumele kusinike khona sikuphuthumise lebhu kubonakala ukuthi ngabe kwenzakalani ngalembiza le oyidayisayo. Yebo. Siyavumelana. Yebo siyavuma. Ngiyacela ungayishintshi ngoba nginawo amabhodlela bazongitshengisa amabhodlela ungayishintshi ke usuveza enye into ngicabanga ukuthi yayingakaphila ngithi. Yebo kunjalo. Okay shuthi sokwazi ukuthi sithathe le ozofika nayo sithathe le engaphelanga sibone ukuthi kwenzakalani. Siyavumelana. Yebo akunankinga. Okay siswami ngiyakuthembisa ake ngithi konke kuzolunga ake sithole ukuthi kwenzakalani sithole nodokotela ukuthi kwenzakalani ngicabanga ukuthi uzokwazi umrelease umntwana. Mzansi reality story igama lami ke uMthokozisi uTshitshila Majongosi umuntu abayikhonja abagangile Sikhindi Sincane bafowethu ezinye inkinga sike kube nzima ukuyixazulula yabona lolu daba lolu lifuna ukuthi siye emalebhu manje sesiye emalebhu ke manje siyo check isimo esikanje. Ngicela ke ukuyivala inkulumo sizobe sesilandelela ukuthi usisi ngabe udayisa into right yini. Ngiyacela nani maniphuza izinto nibheke ingane mayingakhandeki. Keep on trying umngene ngenjini kuzolunga. Thank you. Yabo. Sibonga kakhulu ngesupport enisinika yona. Ungakhohlwa ukujoyina uEasyBet. Kanti ke ukuze ujoyine uEasyBet uklikha ilink kwi-comment section. Uzitholele u50 voucher namaspini awu25. Uzosebenzisa ipromo code ewumzansi 50. Ngibonge kakhulu kunina Mzansi. Thank you.